King Majarini, ngoba wena uyakwazi ukufinyelela ezinkumbini zabantu, ngicela ungidlulisele la mazwi ngoba sengike ngakubona ukhuluma ukuphila kibo. Kodwa Ngiyaqhamuka njengamanje ngiqhamuka kuwena ngifika njengobuthongo obukubamba kakhulu ngalesi sikhathi kumele ulalele into ebalulekile. Awu wacikoza umfana. Angithule ngoba ngithule lokho okwahlula iphatha sengingehlula isibili. Sizinyoni zehlobo olulodwa ke ngongidizela ekucikozeni. Ngithule nje ngiboya wena mntamnyama namhlanje usasebenzela umlungu angabe kuyoze kube nini. Kuthiwa kwathatha lento kwaphila nigqigqizela kuthiwa hambani nokwakha imizi yobaba benu ngoba umnyama nani navuma. Niyasihlomekisa niyahlukumeza nihlukumeza ngisho izizukulwane ezizayo. Kunalezi zinto ezithathwayo ayinawo amandla kodwa ayinanhlanhla futhi sinamandla okuthatha iy'nhlanhla zabantu zizenze ezenu. Hey uMzansi ukhiqiza ababulali wesibili. Umehlo ndulu bacashe ngomcebo. Bathi omunye majarini shiya phansi lezi inkondlo uthathe lento wathatha lento kwaphila. Ngiphendule sangincipha mina kulomhlaba enzize kona ngani makudaliwe kushuthi ngiyohlupha ngize ngife. Ngisho ngoba ngisho ngoba besindeleni ukuvukelana kombuso ngey'nsuku zokugcina sangafaka ubuciko kanti konakho waqalekisa ekuqaleni komhlaba kuthiwa sekulethe umhlanhla. Ngabe senobani? Nenkinga makhelwane ngizokutshela nansi indaba ngifuna ungayitshela umuntu hleze nomunye ofika ayitshele omunye athi angatsheli umuntu. Uthi ngishonela abantu abami abakhulu abami isidalo nami angisazi. Lo muntu abaye abazali baba bathi angishade naye imbewu yamphelela emhlabathini esibeletho sami uthwele lo muntu uthwele ngabantu abami bonke bayashona. Wathi omunye mina ngangenanhlanhla kodwa okuncane lokhu enganginakho kwakusibeka sinke etafuleni. Ngangihlanganisa okukhona ukuze kuphume kungekho sithole isipheko ezweni lenkululeko. Uphethe ngenyembezi emehlweni noma ngingasazi kwenzakalani kodwa ngiyayikhumbula leya ndoda engahlangana naye ihamba ngemoto engayigcina emaphupheni. Eweshunga lela brakes lakhe umntane bani. Uthi angazi ukuthi emva kosuku obubodwa engabuchitha naye kwenzakalani kwahamba konke enganginakho. Konke okulungayo ngiqalekisa ingelozi yokuqoma kumina eyagqashula umthambo kanobuka nje namhlanje ngisibonelo sokusokola. Nami ngangithi ke ngilele esifweni sendoda eyake fudumela usathane buza mina ngizokuchazela. Kule mbele yami ekhipha olihamba nobovu igazi seliphenduka amahlulu uthando selingehlule ngizoniklezela. Ngakho-ke ngafunda isifundo ngathatha konke nesinqumo ngishiya phansi qhubekani nale mjolweni ecikizayo. Makwenzeka ningisize ningikhiphe kwezothando mina ningikhiphe kwezothando zeliyoni elibanda angisatholakali lapho. Ngesho-ke asinakuthatha-ke izinto ey'thathayo uma kubiza ukuthi singaphili singamane siyoziqomela ukuhlupheka kunokuphilela umbuso wasemhlabeni odlulayo. Unjalo nje awugcini ngokudlula uyophinde ushiye iy'ngane zabantu emanyaleni enhlupheko. Ngoba umbuso obumnyama uyazibonakalisa ekugcineni ubona ngathi impilo ifuna ukubukwa ngawo. Ukhohlwa uzolo lokhu ey'nkwareni bebekhala ngawo. Lapho ubumnyama bebe sebushade ngawo sophinde sifike usukume nasemlindweni wakho thina ngey'nkondlo sifakaze ngawo. Uthi kungcono nalaba abayithatha isinqumo sokuthi wakhala umfo kaMajozi. Uthi majarini kungcono nalaba ayithathela isinqumo sokuthatha lezi zinto ey'thatha wathina sathathela. Uthi kwesinye isikhathi nginokuqalekisa nje ukuba mdala angikufisi nani makhosana nize ningisize ngingakufisi. Mina ubaba wangishiya nomthwalo engingazi ukuthi nezo ngife na ngoba ngazi ukuthi ngiyowuzekela abantu. Usasijabulela ukukhula kahle siphila impilo ephezulu sibukisa sibuka. Kanti-ke kanti-ke lana elasithe likhehla zenzeka ngasibona ngamehlo isilwane esingaphiwanga inyawo sasifika njalo ebusuku emva kwaso ngangilizwa izwi likababa lingitshela ngemigomo nemibandela kuyomele ngiyilandele ukuze ngivikele umbuso wamajozi. Iy'ngane zami ziyadlula ngayinye uma ngithi ngiyohlola kuthiwa ubaba ulanda umcebo wakhe. Sakhethelwa thina ximba ukuthwala. Uthi umfowethu kwangiphoqa ukuthi ngiyongena ey'godlweni ngikhiphe iy'lwane emgedeni ney'nyanga ezaziwayo ukuze ngifukamele ubumnyama bey'phambuke zikababa. Ngayifuya inja namhlanje luma mina isilwane esikhulile sibonisa ngibonisa imihlola silala nezingane egcekeni. Kanti nobaba wayengikhombisa indlela eyobumnyameni namhlanje angisamboni ngisho emaphupheni eyokube ngangazi ngisizeni.